Sanibonani emsebenzi isitolo. Namhlanje ngizokhuluma ngosizi lwensizwa yaseSendikhawu eyasuka eSendikhawu yaya eMtuba iyobona intombi eyayithole kuFacebook. Indawo yaseSendikhawu ingala phambi kwaseMaritzburg. Mawubheke nje eMaritzburg bese uthatha u-left, indawo engaphansi kweHarry Gwala, umasipala waseHarry Gwala. Bese kuthi yasuka leyo nsizwa lapho yaya ngapha eMtuba ke kungapha ngako Richards Bay. Ngizokhuluma ngosizo laleyo nsizwa. Kodwa ke ngaphambi kwalokho ngizocela nje ukudlulisa isimemezelo esincane kodwa esikhulu. Sesikhulume kakhulu indaba eyithinta ukuboshwa nama-circumstances noma nezizathu noma nezehlo ezenzakalayo kubantu eyithinta izehlo ezenzakalayo kubantu eziholela ekuthenini abantu begcine beboshiwe or abanye begcine bebulelene bebophane. Sesikhulume kakhulu from 2020, sikhuluma kuFacebook, YouTube, kuTikTok. Siyabona ukuthi over time abantu bayalalela and abanye bayathinteka, abanye bayizwa, abanye abathinta lento, abanye basizakala. Sihlela ke i-conference esizoyenza ngomhla ka-28 March. In fact, it's not a conference, it's a camp esizoyenza ngomhla ka-28 March ezoba u-3 days. In fact izoba u-2 days ngoba abantu bazofika ngoLwesihlanu, kube umgqibelo, kube isonto behamba ngomsombuluko. Ke abaseduze nendawo esobe sikuyona bohamba ngalisonto mhlawumbe ntambama. Sihlela ukwenza i-camp la khona sizobe sikhuluma live. Sizothola nezikhulumi ezinye ezizobe zikhuluma njengalezi indaba njengikhulumayo. Sizobathola abanye abanikazi bazo bezoyikhuluma live ukuze sibone ukuthi yini esingayenza ngoba I think kukhona umehluko ongenzeka kulezi zinto. Abantu ke balimele kakhulu. Mina ke sengibone kakhulu, kodwa ke ile camp esihlela izoba ngomhla ka-28 March. Kusho ukuthi abantu bofika ngoLwesihlanu, ngomgqibelo sibe ne-session, ngesonto sibe nama-activities and then bese siyahlukana ngomsombuluko. I-camp yethu izoba eMkhosini Royal Sun. Le ndawo iplaza ihotela ise-Underberg. Ibiyaziwa ngomzimkhulu River Lodge. Sekuyimkhosini Royal Sun. You can check on it for yourself lapha ku-internet or ku-Google wakho. Ngayiguglisha uzoyibona. Kodwa ke ama-details aqondene naleyo camp asazoza, kodwa we can assure you ukuthi ngomhla ka-28 March 2026 sizobe siyindawonye eMkhosini Royal Sun sikhuluma zona lezi ndaba ngoba sesikhulume kakhulu and this is going to be a very serious sessions. Cabanga ukuthi kuzoba ngama-sessions amabili azobe edle ngokuqina okuzothi emva kwawo ke bese abantu benza ama-activities ngoba indawo esizobe sikuyona izobe indawo esahotel kumahala ke. Kodwa ukungena kuleya ndawo i-day pass yakhona ngicabanga ukuthi ku-R100 ungena ngoba akuyona indawo eningavele ninge, futhi ngeke phela i-camp yethu siyoyenza ehlathini nje noma esigangeni.
fanele siyenze endaweni protected. So i-day pass kuleyo ndawo 100 rand kuphela ukuze camping mahala, and all other details will follow. Kodwa ama-activities angaphakathi uyawakhokhela ke phela mawufuna ukwenza, awuphoqe umuntu mawufuna ukugibela ama-quiet bugs, ukugibela amahhashi and all those things uyakukhokhela. Kodwa kwabanye nje abafuna kungenza lutho abazobe beze kwi-session nje ngqo, then sizowakhipha ama-details. Ingoba inhloso yethu ukuthi sesikhulume kakhulu la ku-Facebook, abanye benu la sesikhuluma kakhulu ku-YouTube, abanye benu bayafisa ukuthi ke sihlangane sikhulume. This is the chance. This is the chance. Siyazi abanye baphesheya abasilandelayo kakhulu. That is why sibeka umhla ka-28 March 2026. So siney'nyanga ey'ningi kakhulu ukuthi umuntu ahlele. Ama-details azolandela. Usizi lwensizwa kwaMashele eyasuka eSentokhaya yayofika eMtuba iyovakashela intombi. Ngiyathanda ukukhuluma ngalezi ndaba ngoba izona ezenza ukuthi abantu begcine beboshwa, abanye begcine bebulala iy'ntombi zabo, abanye begcine bebulala amadoda abo. Ngoba uma singabona ukuthi kunenkinga esigamekweni la khona umuntu wangena ebudlelwaneni ngoba ethanda umuntu, kulabantu abawu-68 million abakhona eSouth Africa, wena uchoose umuntu oyedwa ukuthi uyamthanda, ebese kujika kanjani ukuthi lo muntu oyedwa wamkhetha wena wathi uyamthanda, ebese futhi kuba nguye ozomkhetha ukuthi umbulale? Kwenzeka kanjani lokho? Okay, asingene kulolu daba ke ngizokhuluma ngalo. Ngomhla ka-16 June last year, mhla ka-16 June, kuney'nsizwa ey'ntathu zalapha eSentokhaya, kodwa ke ziseSentokhaya ngokusebenza phela. Kunensizwa lezi nsizwa eziwu-3 zazilapha eThekwini ngomhla ka-16 June, ziyikhiphile nje kwi-boys out ngenxa ukuthi babeyoshawa umoya eThekwini. Lezi nsizwa zayisuka eSentokhaya eMaritzburg, shoot zayifike ngayizolo ngomhla ka-15, kwase kuthi ngomhla ka-16 babeseThekwini nje beyijabulele kungamaholide. Yazi ukuthi lezi nsizwa engikhuluma ngazo ziyafundisa zontathu, kodwa ayifundisa ey'koleni ey'hlukene, zifundisa ngapha koSentokhaya. So uyazi ukuthi uthisha bahola mhla ka-15, shuthi babeholile, then base beyiyele eThekwini bayojabula nje into abazayiplanile ngomhla ka-16 June last year. So kuthe uma kwakuyisonto, mhla 16 June last year wawungesonto, if I'm not mistaken, I stand to be corrected. So kuthe uma beseThekwini ngomhla ka-16 June base beya lapha eBeachfront, angazi ke mina ngikwazi ukuhlukanisa iNorth Beach neSouth Beach, kodwa ngiyazi ukuthi iSouth Beach lapha ngezansi ngabo Eddington Hospital and all that. So lezi nsizwa ke ithema ziseBeach, ithema ziseThekwini, zaseziyele eBeach intambama kangabo 5 nje kanje. Zafika lapha ya eBeach zayibhiyozela nje, wabona zihambela ngemonto. Phakathi kwalezi insizwa kukhona insizwa yakwaMashile, yona ke iseSentokhaya ifundisa ngapha eSentokhaya, ngeke ngisisho isikole. So lensizwa mabeyihambela nje la eBeach, beyihambela ngemoto kulomgwaqo nje okudlula ulwandle, beyihambela ebese bathathu phakathi uMashile nabangani bakhe abawu2, nabo bangothisha kodwa kwezinye indawo, kodwa khona ngapha kulo line wakwaMaritzburg. Uma ke beyihambela nje kanje, ebese behlangana kuney'ntombi ke lapha kuleya ndawo, ziyayihambela ezinye zizokoBeach, ezinye yilele kunamahhotela lapha maqondana naseLangeni Hotel nje. Mabeqondene neLangeni Hotel besemotweni beyihambela kulomgwaqo bebhekele ezansi bebhekele ngapha ngase-South Beach ezansi ngabo mawufese koShaka Marine World nabo Eddington, kodwa bona babeseduze kwaseLangeni Hotel. Uthi uMashile evele ebona iy'ntombi ezinhle ey'mbili zidlula nje,
ebese vele imisa imoto eyibingelela ivele izedlula, avela amisa imoto khona la emgwaqeni, avela amisa imoto ehle eyilandelela izintombi zo2 zinhle uthi zinhle, uthi avela amisa imoto ebese ehla eyilandela eshiye evule nesivalo, uyena wayidrive uMashile, uyena wayidrive imoto, avela imise ehle akugijima kulezi zintokazi. Mayifika kulezi zintokazi uthi afike eyibingelele or uthi engakafiki nje kuzona bese zimbona ukuthi lo bhuti uze kuthini, ebese ithe yodwa zinhle zombili zinhle uthi eyodwa yazo bese ithe kodwa ngosiyami umuntu uyozishawe nje yini egijimela abantu abahamba nabantu babo, kusho lentokazi. Uthi uMashile afike eyibingelele izintokazi bese ethi cha angiqondile njalo ukunidelela ukuthi zayihamba zombili lezi zintombi. Uthi bese ebingelela uMashile bese ethi nihamba nabantu benu nivele, bese silezi zintombi yesikhona abantu esihamba nabo silele la zikhombe khona ihotel eliseduze kwaseLangeni Hotel, angisazi kuthiwa yini, siseduze nje kwaseLangeni Hotel. Zithi hayi silele la sihamba nabantu bethu. Uthi uMashile bese eyincoma nje ethi eyincoma zombili lezi zintokazi ayincoma nje. So bese ethi kodwa manje ngeke ngisathola nenamba yabo, kusho ukuthi ufuna inamba, ufuna indlela ukuthi begcine bexhumene nazo. Nakhona ukukhuluma lento yenzeka nje ngokusheshsha ngoba uMashile nje obeshiya imoto lapha iduma iphathi nomgwaqo idlulisa kabe ezinye imoto manje, idlulisa kabe ezinye imoto ifuna ukudlula ezinye imile emva kwabo. Nangala intokazi lezi ijahile khona abantu abahamba eyihamba nabo, ingazi ukuthi izibashiya hotel kodwa phela ngeke wazi phela uma uhamba nomuntu ungathi nje kukathi saphumulisa uthenga naye iphume ehlela bese ngaqhamuka noma yini. So kuyasheshsha nje. Uthi uMashile mayisakhuluma nje kanjalo nalezi zintokazi zinhle zombili, akazi naye ukuthi yiphi, ufuna nje noma yiphi engavuma ukuthi akhulume naye ngoba naye uhamba namajida. Uthi bese ivele zithi lezi ngane lezi zintokazi uthi bese zithi no sihamba nabantu thina, kodwa bese ithe yodwa webhuti khona no Facebook, ibuza kuyena uMashile ethi uMashile ayingikhona kuFacebook. Ebese ithi lentokazi mina nguzanele Mdluli lo uzoleka Mnqithi, uzosibheka kuFacebook ukhulume nalo ufuna ukukhuluma naye ngoba sizothi similela kanti abantu esihamba nabo basibona. Bese zasihamba kanjalo bese ijikabe noMashele egijima efike engena emotweni bese ihamba lezi zintokazi. uMashile uthi uMashile bathi bese obesefike engena emotweni ebese fike babaza kule genge ahamba nayo ukuthi izazazi izinhle intokazi bafethu negenge yababaza ezaphi, sekubuza igenge zithini, zithi ezaphi. Uthi ke uMashile uzoleka Mnqithi nozanele Mdluli, uzoleka Mnqithi nozanele Mdluli, yabo. Naye uMashile ngesikhathi sisuka kulezi zingane, ngesikhathi imtshela nje le ntombazana ithi bhuti ukhona kuFacebook, ngesikhathi uMashile ethi yebo, yayisithi mina nguzanele Mdluli lo uzoleka Mnqithi, sizosibheka kuFacebook ukufuna ukukhuluma nalo ozokhuluma naye sikhona kuFacebook. Uthi uMashile wagijima ebheke emotweni lokho ethi Zandile Mdluli zoleka Mnqithi, Zandile Mdluli zoleka Mnqithi, enzela ukuthi engabakhohlwa. So wafika wayitshela ke igenge semotweni, wangena emotweni ke bahamba. Izinhle lezi zintokazi, eyodwa ithe uzanele Mdluli, enye uzoleka Mnqithi. Hayi no behambeke, yazi ke igenge mayikade ibona abantu besifazane kwesinye isikhathi uthola ukuthi sikhohliwe nje khona lapha isanakile futhi. Uthi kuMashile bahamba bayiyela lapha babeyela khona, kwaze kwathi ngakusasa ke bayibuyelela emuva ke eSendukhawu. So musuke eThekwini ke uye eSendukhawu ugibela nje u-N3 umgwaqo waseMaritzburg, unyuke ngawo njalo uyozuthi usuzofika eMaritzburg bese uSendukhawu ubheka ke le. Uthi kuMashile kuthe nje mhlambe after 2 days or after 3 days esemsebenzini
ebese fonelwa seyikhohliwe indaba yalezi zintokazi ebese fonelwa ile nsizwa ayihamba nayo lezi eyodwa kulezi nsizwa ayihamba nazo ezintathu ezimbili kanti kwakuwuyena wesithathu ebese imfonele hey kuhamba nje abaxoxa nje zabangane zamajida phela bexoxa ebese kuxoxeni kwabo bese kungena le ndaba yalezi zintokazi abayibona eThekwini uthi ke lo mjito omunye ofonela uMashile uthi hey manje uke wayichecka lezi zintokazi ku Facebook lezi sayibona eThekwini hey phela zazi izinhle lezi ezingane uthi uMashile hayi luthaze ngiyicheck ebese ethi uyicheck ethi uMashile hey mina sengikhohliwe nokuthi kwangobani lezi zathi zingobani lezi zingane uthi ke lo ofonayo nama ngisazazi kodwa wayekhona umnqithi kushuthi ukhumbula uthi lo uthi wayekhona kwakukhona ikhona kodwa yakamnqithi ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi uyisho ngacabanga lokhoshwe Sundowns umanqoba mnqithi kodwa khona yakamnqithi enye kodwa futhi angazi noma uzandile hayi bagcine bakhumbula ukuthi hayi man lezi ingane zathi uzandile mnqithi nozoleka mdluli hayi uthi ke ulokhu uMashile bese eyangena bexoxa ke nalensizwa esithi hayi ngizoyichecka lezi zintombi uthi uMashile bese mayiqeda ukukhuluma necall khona esesikoleni angene ku Facebook aseshe uzoleka mdluli kanti bona sebeyaphambanisa kwakuuzandile mdluli nozoleka mnqithi kodwa bona sebeyaphambanisa uMashile evele seshe uzoleka mdluli efonini ngoba ukushuthi ngabuwanqene uthi wasesha uzoleka mdluli uthi amsesha uzoleka mdluli ku Facebook wakhe kuvele uzoleka mdluli abaningi uyazi ke mawusesha umuntu ku Facebook kuvele uzoleka mdluli abaningi vele uMashile lezi ezingane wayefuna yodwa yazo ngoba zazi izinhle zombili uyakwazi lokho ukuthi mawumjida ubona intombi eziwu2 uyibingelele ungakazi ukuthi uzoshela yipi zizinhle zombili uyayubona ukuthi yipi engagcina naye ke wagcina ebonile ukuthi yipi azowela kuyona so uthi mayifika ke mayiseqeda ukukhuluma nalensizwa wakhuluma naye efonini esemsebenzini esikoleni eseshe kuzanele uzoleka mdluli kuvela uzoleka mdluli abaningi ebese ebuka ke kulabo uzoleka mdluli abaningi edeze ngena ngawani profile ebuka izithombe abanye ke izithombe zabo zilokhiwe yabona ngene ngawani yabona ke mawusuku ufuna isithombe somuntu owambona ku Facebook uvele ufuna isithombe somuntu ku Facebook owambona live emqondweni wakho uvele ufuna isithombe sinalezi impahla abayigqokile thola ukuthi ngalowo mzuzu lo muntu omfunayo kwalezi impahla nje ayegqokile akakashuthi ngazo akakapost izithombe ayegqokile izithombe inalezi impahla thola ukuthi wena usizocinga impahla kanti umlowo muntu akazashuthe ngayo acinge kulabo ozoleka mdluli abaningi uMashile acinga hayi uyababona abahle futhi ozoleka mdluli hayi angamboni lo zoleka uyasola futhi akazi noma usembonile usemdlulile noma usemtholile acinge nje kodwa lokho esola ukuthi hey uye lo bayithi ucinga lezi izithombe zaseBhish lutho wahamba ecinga lo Mashile ecinga uzoleka mdluli ezegcina engene komunye uzoleka mdluli wayemuhle ayagcina ngene kuzona buka izithombe ethi eyimuhle lozo uyena lozoleka mdluli kodwa azikho izimpahla zaseBhish noma izithombe inalezi impahla zaseBhish ayigqoke eBhish kodwa mhlambe ayitshela ukuthi hayi mhlamba akakayipost phela ngoba into yakuthangile uthi ke uMashile agcine ambhalele lozoleka mdluli lo ambona uthi muhle uthi ambhalele ambingelele sawubona nkosazana abingelela ngendlela abingelela ngayo ukuthi nje after 2 or 3 days abantu mangakusasa yini kodwa akaphendula ngaleso sikhathi aphendule lozoleka mdluli athi yebo kunjani hayi bexoxeke ethi uMashile ngicela ukubuza ukuthi awukazi uye eThekwini ngomhla ka16 June ngo Sunday ubungekho eThekwini mhla 16 June ubuSunday or Saturday
akwazi uyena eThekwini ngo-16 June nje losisuka kuwona. Ethi uZoleka hayi angikaze ngiye mina eThekwini. Ebesethi uMashile ngitshela ukuthi khona uZoleka Mdluli ngahlangana naye lapha eThekwini yabo kanje axoxe. Ebesethi lo naye mina angikaze ngiye lapha eThekwini, wena ungwakuphi na? Ayichaze kuMashile ethi mina ngiwasele ngaseMaritzburg. Uyabona ke mawungangapha komkhuze, mawungangapha nje kwaZulu ngisho njalo. Indawo yoMaritzburg noSendukhawu nobani noBhulwa noMzimkhulu thina nje sivele sithi iMaritzburg leyo. Bawuthe nje kuseMaritzburg, iMaritzburg yona indawo eyaziwayo ngoba oBhulwa oSendukhawu oUnderberg obani oHowick asizazi kahle ukuyihlukana, kodwa nje uthe ngapha ngakoMaritzburg usuke usumkhombisile umuntu ukuthi usho kuphi. Uthi ke uthi uMashile hayi mina ngwangapha eSendukhawu, bengiseThekwini umhla 16 June engakubona intokazi enhle yathi uZoleka kanje. So manje ngiyayicinga la kuFacebook ngitshela ukuthi wena uthi lo naye angaze ngiye lapho mina ngiwangapha eMkhuze ke kungapha ngakoJozini. Mawusuka eThekwini nje uye eMkhuze uhamba ngo-N2 ubheke lezansi ngathi ubheke ngakoPhongolo. eMkhuze ke usuku ungakafiki before ufike eJozini nasoPhongolo. Ngasemkhuze yebo. Uthi uMashile ke bese enza amaplani ke ukuthi avela ashele yena ke loZoleka Mdluli lo uthi ngasemkhuze. Ayamshele ke manje amshela ambambaze kubuhle yonke into nani. Bexoxa uthi noma ayingamphendaphenduli njalo lentokazi. Uthi kodwa yayivele mayibhala kancancane mayibhala bese vele kuthi njalo wena Mr Mashile wakhona awufuni mina, ufuna lo yaZoleka wamfuna wambona eThekwini. Awuthandi mina wena. Ancenge kuMashile ancenge hayi beze ecela inamba ke izimnike lentokazi inamba. Khuluma ngento ya last year. Imnike lentokazi inamba. Hayi uthi kuMashile bexoxa kuWhatsApp ke mayisimnika inamba. Xoxa kuWhatsApp. Uyazi umuntu umumshela umuntu umumshela nje futhi nganandaba nawe ukuphendula even after 3 days 2 days or something. Uthi kuMashile kuthe ngomhla ka-18 July kwi-birthday kaMandela. Angithi kwenziwa lento ka-67 minutes ntontoni leyo kupenda bathola sebependa abantu bethi benza 67 minutes. Uthi kuMashile mayithi ubuka istatus ngena kuWhatsApp status eleSendukhawu ebuka istatus ebona isithombe salentombazana uZoleka Mdluli lo wasemkhuze ku status kaWhatsApp athi sebeyaxoxa kuWhatsApp. Mayibona istatus ipostile lengane ipost isithombe sayo igqoka ijini nedansane nje iyapenda kusho ukuthi ipost isithombe sayo iyapenda. Yayisibhala la ku caption yathi gazi yena Mandela gazi ibhale nje something like that kodwa uthi gazi Mandela uyabona into afaka kuyona. Yabo ibhale nje caption kanjalo ukuthi buka amaze sijuluke simazi iteka zona Mandela uyasibona la ukuthi sisebenzela wena. Ibhale nje into kanjalo. Uthu lo uMashile bese vele ecomment kule status ayibhalele lentombazana ethi yabo yayincoma nje uthi yini ngathi bagqilaza lapho yabona nenzani lapho niyapenda yini isho lentombazana ithi hayi siyapenda. Uthi uMashile bese vele isendela i-cash send enza ucash send ka-500 ayisendele bese send ipin inamba ezu-004 ebesethi ngicela ubothenga ikheni yedrink mawusuqedile lapho ngoba ngiyabona ngathi bagqilaza. Hayi bese kuthi ngesikhathi engene ngase kuWhatsApp lentokazi bese ibona le cash send hawu ibonge uyabona bese ithi ngizohamba ngiyoyikhipha. Uthu uMashile kwathi ntambama nje ngabo 7 yasend isithombe lentombazane sekheni seli-empty isiyibonga ithi hawu ngiyabonga naye likheni ngilithengile wayesendela 500 nali ikheni ngilithengile ngiyabonga kakhulu bakithi uyabona. Uthi from lapho uMashile yaqala ke yabnika iattention lentokazi.
ayi bexoxeke ayi uThumashile wayesenokuyifakela u55 rand uVodacom airtime ebuye ayifakele u29 rand ayifakele noma u12 rand ingacelanga nje ayifakele ayifakele yabona ayimxoxiseke imkhulumise kancenge uMashile ethi ucela ukuyibona uyacela ukuthi kwenzeke indlela ukuthi kubonwane ayi igcina ivumeke le ntombazana uThumashile emva kokuthi seyifakele u500 rand edeze ayifakela nama airtime bexoxa nje isimxoxisa impela inhle imxoxisa impela inhla mayicela isithombe imsendele naye wayesendela izithombe zakhe bese bexoxa nje uThumashile kwathi ngelinye ilanga evuka nje kuseni mayithi angena kuWhatsApp no wayesemsebenzini mayithi angena nje kuWhatsApp ufica le ntombazana imsendele ivideo yayo inqona igqoke nje iphende kuphela iyahamba kusho ukuthi ihamba nje slowly yabo iyeza kusho ukuthi yabeka ifoni lapha yashutha ivideo nje iza eduze kwefoni yazafika so yamsendela ivideo enjalo hayi uThumashile kwavela kwamnyama amehlo uthi kwavela kwamnyama phela uthi mile uthi inhle lentokazi qedile uthi inhle ayi uThumashile baxoxa edeze ifakele uyayincenga ukuthi manje bebonana ayi yagcina yavuma lentokazi ukuthi hayi bengabonana uMashile ukuthi kwahamba isikhathi wayincenga lentokazi ukuthi ukubonana kwabo ngoba baqhelelene eSendukhawu naseMkhuze kuqhelelene kakhulu musuke eSendukhawu uye eMkhuze udlule eHowick udlule eMaritzburg udlule eThekwini odlula koMandeni ubhekele uzodlula koMtuba ubhekele sokukude kakhulu uthi uMashile ke manje into ayeseyincenga ke manje kule ntombazana ukuthi ukubonana kwabo ucela ukuthi bebonana bespend night together ngoba uma bebonana nje emini bebonana bese beyahlukana kuzoba isikhathi sizoba sincane ngoba uMashile uzobe esuka kude hayi uthi uMashile kayincenge le ntombazana ayivume besithi ebese bethi uMashile kodwa singabonana kanjani ke besithi le ntokazi ayi mina ngoba angazi kwalapho koSendukhawu nje ngicela ukuthi ungakufaki nje emqondweni ukuthi ngingeza ngalapha ngoba ngikwazi kwayilapho so wena nje ubuthi ufuna ukungibona nje kusho ukuthi uyomela uze ngapha ngakithi kodwa angifuni futhi sibonane ngakithi nje etown yangakithi eMkhuze incane kakhulu itown yangakithi ebese ethi uMashile ngoba uMashile ngathi ukwatohoza ukwahlala ngapha eShowe uyazi eMtuba uyazazi lezi indawo zangala ngathi ukhulele khona ngapha koShowe ngazi noma wayifunda khona bese ethi uMashile no ngicela sibonane eMtuba sidibane eMtuba ngoba ngiyayazi le ndawo ngiyazi eMtuba ngiyazi eHluhluwe kodwa uMtuba engiwazi kakhulu ngoba le goHluhluwe ngiyazi ukuthi kuseduze nakoMkhuze kodwa ngicela sibonane eMtuba ayivumele intombazana ndayi ayikho inkinga singabonanela eMtuba ebese ethi ulo ngizocela sibonane ngomhla ka16 kwase kuseduze vele bese ethi ngizocela sibonane ngoLwesibili lomhla ka16 September kushuthi inkabi lena yayibuka ukuthi izohola ngomhla ka15 bese bebonana ngomhla ka16 ayina ngempela ivume lentokazi ukuthi hayi ayikho inkinga sizobonana hayi bese kuthi ke ethi ke kushuthi bavumelana ngokuthi manje bazobona intombazana izosuka eMkhuze izeMtuba uMashile uzosuka eSendukhawu eyeMtuba this was last year nangempela ukuthi ngomhla ka15 ekseni uMashele ayisendela 1500 lengane kuCapitec wayo wayesenokuyipha nje u200 uCapitec wayo mhlambe mayithi tholithi nje ayisukele ayibuza ukuthi wenzani lapha ithi hayi ngisekhaya nje ilanga libalele angenzi lutho yabona bese isendela 100 rand ethamba uthenga idrink so wayesenokuyisendela lezo madlana ezincane and then bese kuthi ngomhla ka15 ayisendela 1500 ekseni uMashele lentombazana lozole kaMdluli lo ayisendela 1500 bese ethi imali yokuthi igibele leyo kusasa ngoba sithe sobonana kusasa eMtuba imali yokuthi ukugibela mawusuka eMkhuze uye eMtuba mhlambe ku less than 50 rand wona
angikaze ngigibele but mawuhike nje usuke eMtuba uya eHluhluwe cabanga ukuthi kula ko 30 rand or 40 simuye emkhuze njalo mhlambe 50 or something kodwa imali lapho angikaze ngijwayele ukuhamba ngemoto nje angikaze ngiye ngetekisi emkhuze ke wele ngiyazi mina wonke lo line kodwa ukusuka nje eMtuba uye emkhuze I don't think kuyawuqeda noma 60 rand noma 70 rand I don't think so uthi kumashele kuleyo mali uzogeza noma ikhanda bese uyagibela ke kuyona kusasa ayina ngempela bevumelana kanjalo ekuseni ngomhla ka16 September umashele uthi waphuma ngabo 5 waphuma ngabo 5 yosha 456 lapho esuka eSendukhawu engayile nasemsebenzini wasuka eSendukhawu ngabo babevalile esikoleni hayi angisazi kodwa wasuka ngo6 I mean wasuka ekuseni eSendukhawu ebheke phi eMtuba shaya imoto wayetha wabalansisa amasondo wayishaya imoto wayilale washila wayishaya imoto ebhekise eMtuba ngo3 uthi wayengena eMtuba umashile ngo3 wayengena eMtuba wadlula ke eThekwini wadlula kodwa ngo3 wayeseseMtuba wathi mayifika eMtuba wayifonela lentokazi kusho nasendleleni babexoxa phela ku WhatsApp kodwa nje lokho kuxoxa lokho etshenta esengiyasuka mina intombazana hayi mina ngizosuka late la ngabo 11 12 nje mina ngoba ngiseduze ngabo 3 wayeseseMtuba umashile wafona fonela intombazana yathi lentombazana hayi nami ngisendleleni nangempela umashele mayezwa kuyicall uyeza ukudayila umuntu usendleleni usemotweni lo muntu usetekisini ayuthi umashileke bese ethu lapha eMtuba efuna indawo yokulala uthi bese ehamba bemlayela akathola indawo ethu iParadiso Hotel iParadiso Hotel ilapha ngase muqhamuke muse eMtuba edolobheni muqhamuka ngawabhoboza uzodlula ePick before uzongena nje uthatha right ngathi ngasemva kwase Pick n Pay waseMtuba ayike ayicinge kumashile le ndawo ayithole le ndawo yaseParadiso afika ngene kuyona afika ubhuka i-night yokuthi uzobonana nalengane hayi bemkhombiseke angene amarumini alokhuzeke abuka amaroom angena athathe iroom abhuke ebese ethi ukushaya kancane ngoba kuneziphuzo kunebhala ngaphansi athi uyishaya iphuzo uthi bese lengane uthi khona lapho bese ngene message ku WhatsApp umashile uthi umnyama amehlo jahile naye ujaha ukubona lengane uthi bese ngene message ku WhatsApp ithi lengane ngizokufica phi bese thumashile ayi uzongifica uzosho noma usedolobheni noma ungehla rank noma ungehla kuphi kodwa noma usedolobheni uzosho mina ngizoza la ukhona bese ithi lengane hayi okay ngicela ungibekele kumnandi uthi mashila asuke lapho angene phi athatha about awungena Pick n Pay afika athenga into ezimnandi aphume lapha abuyele endlini la kabhuke khona ehotel eParadiso afika abekele izinto bese yageza ngene shower geze ngoba phela usejulukile nje obade lokho ehle enyuka nje angene shower aqhokeke bese efaka iperfume sekungabobani manje ikhathi sekubheke ko5 kubheke ko5 manje uthi bese ephuma ke eya obese ithi lengane ngizokuthola phi phinde sisend message ithi ayisengizokwehla bese kuphuma umashileke ethi umashile ayikhululeka la uzokwehla khona nje ngizoza khona mina ayaphuma umashile ahamba ye rank eMtuba afika ahlale kapake khona ered uzowasa rank wela kuvumelekile ukupaka ngaphakathi erank kodwa apake nje ngaphandle lapha ngako epake lapha ngasekho indawo ekuthiwa ise roots la kudliwa khona apake nje opposite nakhona ebuka rank ayi uthi umashila hlala abone ukuthi hayi lentokazi ayifoni bese eyifonela back
ayingangeni ifoni vele ingene voicemail. Ayifonele back ayivele ingene voicemail ifoni. Ayifonele futhi ayingene voicemail. Ebese ethi ukulinda mhlawumbe ayitshena ukuthi i-network vele mawuhamba umgwaqeni i-network kuyenzeka ingatholakali njalo njalo. Umashile ayifonele futhi lentokazi ayilothi ifoni ungena mama ayikuze kuhlwe manje. Abe kumashile kuze kuhlwe asuke lapho yabo aphume emotweni ahambe ebuzeke manje mayiba ubona itekisi agijima ekuyona afika abuza ukuthi hawu le tekisi isuka pha isuka nemkhuze akekho usibanibani lana ayithulitha akekho. Kwesinye isikhathi mayibona itekisi idlulela nje no driver oyedwa agijima abuze yabona abuza nanokuthi imoto kambe mayisuka emkhuze la izoqhamuka ngapi. Bethi abanye ayizoqhamuka ngala bekhombe ngase garage lapha ngase Bonjour yabo anyuka ayoma khona manje ngase garage la ungena khona imoto eziya emtuba ke imoto eqhamuka ngapha komkhuze ingena ithi ingene ngalomgwaqo ngathi ubheke senelusha kodwa bese ingene eBonjour khona igarage ethi iBonjour lapho noma iqhamuka ngale ngathi yongena ngase Spa. So indlela ziba u2 ayothi umashela agijimeka ayoma ngapha ngase garage leka seBonjour aphinda abuya ngemoto futhi azoma ngapha ngase Spa ngapha muzo uqhamuka ngathi uqhamuka ngase mall yasemtuba. Uthi ke umtuba phela nawo akawujwayele uyawazi nje kodwa akajwayele phela uwazi kudala wakwa nakhona phela wayehlala eshowe wayeya nje emtuba mayefuna lokho akufunayo. Uthi umashele ke enze lokho ke manje ehlenyuka eze yoma ngasenguni garage. Angithi mawusuka eBonjour udlula ngasenguni garage. La ngasenguni garage kunokuma abantu abahayikha imoto eziya koMfekaye mawubheke khona le ngoline wasemkhuze. So kunabantu egcine ezoma ngalapho ke ngasenguni garage manje. Ayehliyenyuka umashile. Usebona manje noma ngabe yipi noma imoto encane ke manje ngoba akasazi ukuthi ifonele ingane yini ingangeni. Mhlambe sinenkinga or sebeyibamba inkunzi or what. Sebona noma ngabe yipi imoto encane agijima ekuyona imoto nje mayikhona imoto efikayo ehla agijima ekuyona. Kuze kuba abantu bancipha edolobheni. Phela abantu baqale bebe baningi abo 7 mabehayika hayi ukuthi ukushaya u8 nje hayi bencipha abantu. Ngigcine ngasekho umuntu edolobheni. Ayothi umashile ke manje ayemedolobheni maqhamuka imoto agijima kuleyo moto maqhamuka imoto agijima kuleyo moto. Uthi wathi esamile ngoba isikhathi esiningi wayesemngasenguni igarage khona igarage twinguni igarage la kujwayele kuma khona nje abantu lapha emtuba abasuke bezohayika. Ayothame khona ke manje lokho eqalazile maye kwabona umuntu wesifazana agijima ekuyena kwaze kwaba baphela abantu edrobheni. Elokho ehlenyuka ke uthi wathi kwathi ngabo 12 ngoba uthi wabona isikhathi nje seku12 nakhona enganakile emile nje esemile kweza amaphoyisa kuyena esuke enguni garage kade ethenga enguni garage amaphoyisa. Uthi yeza imoto amaphoyisa afika ameduze kwakhe ehla amaphoyisa afika abuza ukuthi wendoda yini kwenze njani uyapi ngoba sizwa ngabantu base garage ukuthi wena lokho wehlwenyuka la kade nje lokho ufikile empeleni kuthiwa lokho ufike ngabo 6 la. Uthi umashile ethi yena uyadlula yena ethi amaphoyisa uyapi ufuna bani uyapi ukuphi ekhaya. Uthi mayethi yena uthi baqala ngathi uyaphika vela amgxavuna amaphoyisa uthi vela amgxavune ahambe naye lapha enguni garage. Uthi mayefika lapha amaphoyisa efika ethi amaphoyisa ebuza kumsebenzi oyedwa uthi hey lo muntu ufike nini la. Kushuthi babuza kulo msebenzi okade etshela wona amaphoyisa. Bese ethi amaphoyisa ebese ethi lo msebenzi hayi kade simbonile lo muntu asimqonda ukuthi kanjani lokho ehlenyuka. Uqhamile phela ugqoke kahle uqhamile uyabo. Uthi umashile ethi amaphoyisa hey wendoda azidlali la kuphi ekhaya. Uthi ke ethi hayi ngisuka ngapha ngaseMaritzburg eSandcow. Ayevele embambe kamaphoyisa shuthi manje abuka ukuthi umuntu osuka kude kangaka uyaphi la kushuthi uzokwenza bona ubugebengu yabo. Evele embambe kamaphoyisa emdonsa afuna ukuyomfaka evenini.
uthumashile bese uthi kavela achaze lonke iqiniso ke manje ahlanze lonke iqiniso ke manje uthi wavela waphuma inyembezi wakhala wachazela amaphoyisa lonke iqiniso ukuthi yena usuka aphuze kanje khona intokazi akezengawo kanje awuthi amaphoyisa athatha ifone number ke yalentokazi athi ayifonela ingangeni besethi amaphoyisa angithi uzowachazela sonke istory nanokuthi ubhuke eParadiso sethi amaphoyisa wendoda hamba olala lentokazi ayikho ayizanga lentokazi angithi seyichazela nanokuthi uyifakele nemali kanje ethi amaphoyisa yona ayikho intokazi hamba olala uthi amaphoyisa azambuza lapho yena uMashilo uthi abona kahle uthi yazi la ngenza ubudomu ke manje uthi abaphoyisa athi yewena uthisha ayushosho ukuthi uthisha uthi wathi yebo nguthisha athi amaphoyisa ifuse kona ukuthisha la hamba olala ayikho lento yakho amlandela wangena emotweni amlandela azafika ngene eParadiso abonda uyalala wafika uthi uMashilo wafike uthi manje mayithi uyolala ayibona ukuthi ayikhona ngazi ukuthi manje uyayishiya lengane sizoqhamuka nje ubehamba nje uthi mayimbeka nje amaphoyisa mayifika endlini uthi hayi ukuthi akaphume mayifika endlini uthi akaphume lokho ifoni isendlebeni uyizama lentombazana ayingena ku WhatsApp uyibhalela kuthikha kanye akwenze lutho ayuthi azozele ngabo 3 ozele ngabo 3 kwayimaye yolala ke ngempela walala uthi waphaphama esekunokha abantu qoqo sekunokho umuntu endlini qoqo kunokha lamantombazane asebenza la ehotela phela ngo10 sho sekufanele anokhe off sekumele acheck out uthi uMashilo yavela avuke mayithi uyavula eminyango hayi ilamantombazane asehotela athi amantombazane ayisizo clean uthi uMashilo avela avuke abuthe yonke lento le akade eyithengile buthe nezinto zakhe abuthe nje avela hamba afika afaka emotweni abuya azothatha okunye hamba afika afaka emotweni angene emotweni engagezile njalo angene emotweni uthi mhlambe kwaphela 30 minutes esazama ukufonela lengane nje sekungakusasa manje amkufonela lengane cishe kwasekulesithathu zama ukufonela lengane ayiluthi ifona ingeni zama ukufonela lengane liluthi ifona ingeni uthi wayesisuka ke eMtuba vula wabonda ayikho lento asuka eMtuba shaya imoto enyuka phuma egarage kwabhoboza wangena N2 dabla uN2 kunqamle cross elokushini kwaMsana musuka eMtuba phansi wawela imfolozi phansi kombonambi phansi wahamba uMashele uthi wathi esedlule eDokodweni esengapha koMandeni sengabo ikhathi ke manje sengabo bani sekuyoshawa 3 uthi maye dlula nje ngaphansi kwe-bridge number 12 uyakhumbula ukuthi wayedlula ngaphansi kwe-bridge number 12 uthi kuvele kungena imessage i-text message not WhatsApp i-text message angithi manje ukade yonke into kwa message ukade yonke into uthi kungena i-text message ivele ithi lentombazana iyo lentombazana esend message ithi sorry ukuphi ithi nje message sorry ukuphi uthi Mashele kwavele dide kumqondo mangingena imessage kulentombazane wafuna off ramp khona lapho kwasho ukuthi useyoze off ramp ku bridge number 13 ngoba ku N2 phela lapha ngako Mandela off ramp noma kuphi uthi ayenyuka off ramp kwe bridge number 13 wagibela phezulu wagibela ulane ka N2 ephindele emuva manje uthi wathi mayese ingene kahle N2 esephindele emuva wayesethatha ifoni wayifonela lentombazane manje back yangena ifoni yaringa ngabanjwa ifonela lentombazane yaringa ifoni yangabanjwa wahamba waqhubeka kodwa ngoba uyiphendulile la useyiphendulile la ku message ngesikhathi ithi sorry kuphi thema ingena kahle N2 wayiphendula wathi ngiseginga indlovu mina manje wathi ngisedlula koMandeni manje ngibheke eThekwini kodwa mayithi njobe isithe sorry kuphi wayiphendula imoto wayibuyisela emuva afone uMashele hayi ethi mayiseseginga indlovu maqondana eDokodweni eTollgate maqondana neDokodweni eTollgate ayafika imise lapha imoto ku yellow line uMashele nale tollgate elibheke koShowe
now into sedokodweni uthafika ame lapho ayifonele lengane ayifonela uxa kokuthi manje yini lengane ngoba phela before alukhuze before ngesikhathi send message ithi sorry kuphi ngesikhathi sacinga indlela ukuma yaphinde yafona lengane emva kwemessage emva kwemessage yathi yabuza ukuthi ukuphi wathi uMashele ngibheke eThekwini ngidlula koMandeni manje ngibheke eThekwini ngoba ngihambile phela mina manje ngisakutholi ithi lengane hawu yazi mina sengisemtuba kodwa bengicela sixoxe kahle angazi ukuthi singabonana but sengisemtuba edolobheni ngifuna ukuchazela kahle ukuthi kwenzakaleni izolo uthi uMashele yayisivaleke ifoni yale ntombazana nakho ke seyijika ke ku N2 esejika ke segibela phezulu ku N30 ku bridge number 13 wagibela phezulu ongena ilane ebuyele emuva yafika send message intombazana yathi sorry kuphi emva kwalapho yasiyafona engakafoni uMashele kwafona yona yamtshela ukuthi ayona isisedolobheni eMtuba akazi ukuthi ingalokhuza kanjani uyabona izomchazela kodwa ifuna ukumchazela masebebonene wajika kanjalo kuMashele kodwa manje mayiseyifonela back le ntombazana esalibamba ucingo fonela back ayisalibamba ucingo ifonela back asalibamba ucingo waze ufika edokodweni maqondana neGingindlovu umusulapho ususe Gingindlovu ukuye Richards Bay kusuke sekuseduze usuke edlule emthunzini udlule i-off ramp yasesikhaweni udlule koMelomed usufikile usushona phansi njalo ususe Richards Bay I mean usuzo eMtuba kusuke sekuseduze mawuse edokodweni kusuke sekuseduze eMtuba ukunaseThekwini sekukude eThekwini sekude eThekwini kusuke sekuseduze eMtuba so uthi uMashele ebesema lapho edokodweni ebona phela ukuthi naye lena bingasangeni manje ingasabani sengihamba futhi ngize ngifike eMtuba ngobani ngoba phela inamba lengane ayisangeni ayibanjwa iyangena kodwa ayibanjwa manje uthi ame lapho uMashele edokodweni elokho eyifonela lengane engayibambi ifona ayibhalile kuWhatsApp uhamba kanye uthi abone ukuthi angeke ngiyeMtuba manje avela ajike mase ngo5 nakhona ajike aphindele eThekwini manje ayishayeke lapho ke imoto izuleke lapho akasafoni manje ngoba uyabona lengane kusho ukuthi khona inkinga khona ajike ke manje ayishaya imoto azuleke ku-N2 uthi wayengagijimi ke lapho engasagijima imoto engasagijimi uthi kwathi ngabo 6 wayese 6 kuyoshawa 7 wayesese Avoka phezulu kwebridge eAvoka yavele yangisend message le ntombazana yambuza ukuthi ukuphi manje ngoba yona isemtuba hayi uthi afone uMashele uthi uMashele efole ukuthi afone ethi avela afuna indawo yokuma lapho afuna indawo yokuma angayithola indawo azayoba lapha eNandi Drive egarage lapha ngakuFingham afika ngene egarage ameduze wegarage adonsa ifone afone le ntombazana ilibamba ucingo ithi le ntombazana ihlushwa inetwork kodwa isemtuba yona ukuphi manje uMashele sekutambama manje ithi le ntombazane ethu uMashele mina ngijikile phela manje ngoba ucingo wena alubali ngeni ithi intombazane ngibuye ngingaluzwa lolu cingo lunenkinga izwi layo mayichaza izwi layo liso soothing izwi li-innocent mayichaza manje uthi mayiyakukhuluma nje vele bona ukuthi yazi li-innocent ngalendlela izwi layo uthi besithi le ntombazane mina ngisele ukaneni ngisemtuba phela ngithi ngilinde wena ethi lokhu uza ngiseThekwini mina besithi le ntombazane kulungile ke angigibele mina ngize lapha eThekwini ukuthi angazi noma imoto ngizoyithola yini kushuthi ikhathi manje kushuthi kwase kungabobani kodwa nje ukutambama seku impossible ukuthi imoto zaseThekwini angayithola kodwa ke wena umuntu osifazane phela akanaka kazi uthi le ntombazane ivele ithi yona izogibela ngilinda lapha eThekwini ngizogibela mina okwase ngabo ngiyaphambanisa kwase ngabo 5 ngalezo khathi ngoba u3 wamshayela uMashele esuka edokodweni esebuyele emuva
kushuthi kwase ngabo 5 eselapha ku Avoca sekuyoshaya u6 kanje eseyongena eThekwini avuma ususe Avoca sokungase eThekwini wena usuke usungaphakathi eThekwini indawo ezakhela iThekwini lezo kodwa sokungakafika edolobheni uthi kuMasheli bayimfonele sese-Avoca bese ethi ebese le ntombazane ngizogibela mina ngize lapha eThekwini ngilinda eThekwini uyabona umuntu wesifazane mayengayazi indlela azi ukuthi nje kuseThekwini hayi akazi ukuthi kude yangakanani uthi uMashele ngicabanga ukuthi lo muntu uyazi kodwa la eThekwini ukuthi kude yangakanani mayithu uzogibela manje hayi ithi le ntombazane hayi ngisaye rank ke mina ngiyocheck ukuthi ngiyayithola nemoto ezeThekwini hayi uthi uMashele ngimi uyabona uMashele akasayimisele ngokujika uthi ngimi mangisamile khona lapha emva kwesikhashana ifone le ntombazane ithi hayi lapha imoto ezeThekwini uthiwa ayisekho khona eze Richards Bay ngizogibela eze Richards Bay ingcono ngihlangabeze Richards Bay uthi uMashele ngithi gibela hey kube imizuzu le ntombazana ayisiyaphuma le moto izophuma ingagcwele ngisearch isho ngempela izwakala itekisi ukuthi ingathi itekisi iyaphuma awuthi uMashele bese jika uthi jima ifona nje ithi ayisiphuma itekisi iphuma ingagcwele eRichards Bay awuthi uMashele bese jika usejika manje eNandi Drive fana ukuthi useThekwini vele ujika eNandi Drive uye Richards Bay manje so mawusuka eMtuba uye Richards Bay is almost 30 or 40 minutes so vele intombazane izosheshe ifike ayuthi uMashele ayishayike imoto itekisi mawusuka lapha eNandi Drive ubheke Richards Bay it's almost 1 hour and 30 minutes or 2 hours almost ngiyacabanga ayishaye kuMashele manje imoto ku N2 ubheke eRichards Bay ayishaya uthi wathi edlula ngako esebheke khona ko Mandeni kanje yasend message le ntombazane yathi sengise Richards Bay mina awutha phone uMashele ibambe ucingo le ntombazane ithi hayi ethi uMashele usufike la Richards Bay lengane yasengise Richards Bay inkinga ke manje sekumnyama phela la erank angazi ngizokwenza njani ngizokulinda phi ngoba nala erank imoto ayisekho seziyaphela evele ethi uMashele ngicela ufuna imeter tax lapho uye endaweni esingabhuka kuyona ngizokusendela imali yokubhuka ithi le ntombazana ayikho inkinga asisende 1000 uMashele asisendele ku Capitec kwalengane ibonge le ntombazana kushuthi noMashele usebalekela ukuthi ingami la erank kakhulu ngoba usekude yena ukuthi afike uMashele musuka phela museuko Mandeni ubheke eRichards Bay kusathe ukuqhela kumuntu osevele sefikile eRichards Bay uthi uMashele ayishaya imoto usayisendela 1000 yabonga yasho ukuthi sawufuna imeter tax yasho futhi ku message ku WhatsApp ukuthi hayi sengiyitholile imeter tax yasho futhi yathi sengikhombisile udriver imeter tax ukuthi nakho la ngibhuke khona ngizokusendela ilocation awuthi uMashele ayishaya imoto uthi bese phone edeze mayithi uyafona ke manje uMashele ayisangeni ifone le ntombazana sithi voicemail isishila ngithi ukuthi isifikile la akabhuke khona izosend location kufanele ngabe isiya charger phela mayingangeni mayisiphelelwa ibattery ngoba isishila ukuthi sifikile la ebhuke khona eRichards Bay kufanele ngabe iya charge awuthi uMashele ayishaya imoto ezama ukuyifonela ayisangeni ifonela intombazana awuthi uMashele ahamba aphinde aze ayofike ame edokodweni semokwesibili manje edokodweni afika ame mawususe edokodweni ke kususe kuseduze Richards Bay kususe kudlula nje umthunzini then ususe Richards Bay usuyogoqa lapha ngo N2 lapha ku uvela ku N2 usuyo off ramp ngeMelomed Hospital then usushona phansi kusuyo Richards Bay awuthi mayisela idokodweni uMashele ebona ukuthi hayi ayizangeni futhi kanjani ifole lo muntu ayizama lutho sisikhathi manje sekula ko 7 kuyoshaya u8 ayizama lutho ifonela ingane uthi uMashele wathi mayise lapha edokodweni uthi wathi mayisebona ukuthi hayi yoshaya u9 akazi manje yoshaya u10 manje lutho ifonela ingane elokho enethemba lokuthi izobhaza futhi sachajile izofona izobhaza lutho uthi uMashele
evele ebone kusho kwase ngabo 80 kuyoshawa 9 evele ebona abantu behambela phela abantu kungakubo ngo9 ngo8 abantu base behambela endaweni yangakubo kusemakhaya futhi lapha uthi avela ahluka ngemonto angene kwigravel ekulaba abantu efike babuza ukuthi idayisaphi utshwala bemlayele ebese bethi akaphume phansi kwebridge ngathi uyalenga solwandle ebheke kulemizi yakwamsomi khona isiguli sakwamsomi esummeli lapha engathi uthatha lo mgwaqo nasi isitolo esidayisa utshwala ngapha kwa right edokodweni angephume phansi kwebridge ku-N2 ashone lapha afike lapha athenga isiminofu uthi wehla wafika wachama wathenga isiminofu wangithenga idash wangena emotweni wadash washaya ugoloko wayesengena washaya iglass wayibeka la wangena emotweni wavulela ingoma kaShongwe ethi lo mhlaba sewubona ithini angazi ukuthi umhlaba unjani lo mhlaba sewuxakekile ngabe niyawubona na uthi wayifaka ku repeat lo ngoma uthi wayeseyishaya imoto wangena ku-N2 ayishaya imoto uthi kodwa St Cow wafika sekusile nje wafika sekukhanya ekseni akabukanga wasikhatha akabukanga nokuthi sekuba isikhathi kodwa kwasekukhanya nje sekusile sekuphume nanelanga ngoba endleleni ku-N3 mawusuka eRichards Bay ubheke eThekwini ngo-N2 donsa waya uzothi mawusufike sekufanele uhluka ungene edolobheni eThekwini bese unyuka uthatha umgwaqo eMaritzburg uthi wathi phakathi nawo lo mgwaqo ubheke eMaritzburg uyavele yami imoto athi siphelele upetrol akasaboni kwapetrol ukuthi awukho akasaboni lokhu ishila ingoma kaShongwe nogologo ngala uyasho uyawuphuza uthi wathi mayibona imoto ima mayithi uyabheka upetrol awusekho uyavele acisha imoto uthi wama lapho wafuna usizo wazomelwa imoto nje enye kusho ukuthi yambona ukuthi yazi lo muntu umngabe futhi udinga usizo yamthatha leyo moto yagijima naye afika wathenga upetrol ngo5 liter wabuya weza emotweni yakhe wafika wawetha yamshiya imoto wawetha upetrol wahamba waye egarage kwafika wetha kahle washaya imoto waze wafika kusa waze wafika sekusile Sendukhawu uthi wafika lala waze wavuka ngabo 5 ntambama uthi wagcina lapho uku-entertainer intombazane ayibone kuFacebook uthi wagcina ngalelo langa ngoba kwayona le akaphindanga wakhuluma naye futhi kwakule genge le akaza ayitshela ukuthi uhambo nje wagcina nje ayitshenile ukuthi hayi le genge ngabangani bakhe ayihamba nayo eThekwini ngomhla ka16 June uthi wagcina nje ngokuyixoxa ukuthi hayi uyakhuluma nalengane kodwa akaza ayitshele le genge ukuthi useyele uthi wayethi uzoyitshela sebuya khona ukuthi hayi sengihambe ngabonana nalengane wagcina kanjalo ke wagcina lapho ukubonana nalentombi eyayigcine akabe uzoleka Mdluli wasemkhuze wagcina ukubonana naye noma owayexoxa naye kuFacebook lunjalo kudaba lika Mashile ningakhohlwa isimemezelo icamp ezoba mhla ka28 la sobe sikhuluma khona lezi ndaba ikakhulukazi lezi zasejele nezinye ke ithinta ama relationship enu kuyobe kungeyimngede isikhulumi nami ngiyobe ngikhona ngikhuluma ezasejele kodwa izobe ziningi ikhulume ezizobe zikhona mhlambe makunesidingo siyothola neartist elilodwa elizoba khona kodwa nje silindele more than 10 silindele abantu abangafika ngisho ku10,000 ngoba sesihlelile lento kodwa ngokubambisana nani izokwazi ukwenzeka nalabo abafuna ukusiza mhlambe abafuna ukudonate izongena imininingwane kahle nama details nje aphelele neposter yakhona nabanye abazobe bekhona cabanga ukuthi nibaziyo nje abazobe bekhona siyabonga kakhulu 28 March 2026 siyabonga kakhulu.